progressive leader because of fellowship. Siya fellowship akulento bazalwane. Yeah, kunento yaleli ivangeli siya fellowship. You will not survive alone. Mina ngizokhonza ekhaya, ngikhonze kwi-radio, ngikhonze kwi-TV. Cha, lento yasembusweni ithi wena mele uhlanganyele. uJesu njalo mayehamba kuthi wayehamba nani nabafundi bakhe babehlale kuhlanganyeleni. Jesus and his 12 disciples. Bese kuthiwa nezinsuku zazibalandela. Yonke lento ubona kuphiliswa oBhathimeyu amehlo kuthi uJesu wayisuke ehamba nani uzakewe gibele emthini efuna wayilunguza inkonzo efuna uba ingxenye yokuhlanganyela indoda eyayifuhla ngothi ukuzisinde kwamele bayilethe enkonzweni la kunjani kuhlanganyelwe khona. Isonto laligcwele kusho ukuthi bazalwane ikungagcwali kwesonto akuyona into uJesu eyayimehlakalela. Kuthiwa kwakugcwala esontweni likaJesu bethi bafuna ukuletha indoda efuhla ngothi kwasho ukuthi abazalwane baphume bonke baze kuphi ekuhlanganye. Mtshela makhansani awuphumi wedwa. Amanye ama-restoration songakwazi ukuwabona amasahlulo okugcwala. And guess what? Laba bantu abagcwele la akahamba uJesu bangqongqozela endlini. Kodwa abafundi nabantu ababengena befika babona izimanga kaJesu babephuma bebatshele. Kuthiwa amadoda abangani balomuntu angena enkonzweni ezwa izwi ayiseyaphuma athi sinomuntu odinga lolu hlobo lwenkonzo. Kuthiwa bamthatha ngohlaka mabefika inkonzo igcwele bayabona ukuthi ngeke bakwazi ukushesha bafike kuJesu. Kusho ukuthi kwakukhona lepulpit lapha yana ngeke bakwashesha bafike kuJesu. Kuthiwa base baqabula uphahla lwendlu behlisa lendoda ukuze ikwazi ukuthola i-restoration of his health. Mawuze kuhlanganyeleni you sacrifice for what you will meet.